Lukhangela kuwe, lukhangela kuwe, mfana yeKalvari, ukholo lwami ndithandaza, susa ityala lam, kususela namhlanje benzo wakho. Sanibona ngama good enough adla masmongo ngizisora Itende ngidla subscribe channel like le video khona uphinde uyishare ngizokwenza le ngoma ethi Lukhangele kuwe iculo semacilongweni ngokhe sharp transpose yami negative 7 ngizothanda ukuthi ngiqale ngidlale la efonini then ngizoyifaka nalapha evidweni ekupheleni kwevideo izodlala yeah so ke ngizoyenza nje kancane because lokhelo aniwazi njengama subscribers anujwayele so ngizama ukuthi noma ngibreak down izinto ngibreak kancane yabo ngibe slow yabo sebenzisa Ramle Blues number 67 tempo yakhona uyibeke ko 47 somewhere up depends ukuthi ke if sebeculela bazobe begijima ngana sona ke nayiphatha soqala ngayi lela asemene lapho lukhangela kuwe so sizoqala lapho siqala lapho sizothika nje athi ezwakala keyboard ngicela uzobona namakey ami ya kuwe nabo cela kuphinda futhi lukhangela kuwe nayi chord yabo yabo asengiqedile ke lapho kuphinda futhi muthanga shaka nje namuthi namuthi lukhangela kuwe yabo adluleni ke then mase ithini lukhangela kuwe so lo part leyo ilana ngixolele ngizama ukuthi ikeyboard yami engaba ngumseme ukuthi ngibe slow yabo ukuphinda futhi nabo ukuphinda ukugcina ngibamba la lukhangela kuwe yabo kuwe
uhambe kanje. Ngeza la. Ngeza la. Ngeza la. Asengeza kanje. Ngasha kanje. Ngasha kanje. Okay, then again, siqhubekeni futhi ke sethina ngendlela emva lokho. Asiqedile la. Okay, usiya kwesibili ke manje. Imva ana okay, imake. Kusayinto eyodwa le. But ke une khona uyanyuka imvana so uthi mina umusumi kanje. Nawo sozophendwa kanje na so umsovalile ngizofika ukuthi kanje likhangela kuwe. Ezwa ke uyenza kanjalo nawe. Yabo? Delandela kulokhathi ngicime ngakho uzolandela kanje uqala la. Okay, sisilana ke. Imvana vari kusayinto eyodwa ke le mali ihluka la egcineni kulo ukolo lo amhluka lapho kuphela so uphinde futhi phinde futhi vana uphinde phathe yodwa nje bathi ngishilo uphinde phathe yodwa but la izohluka khona uzohluka mase ivala ke okokuqala uhamba ngenye indlela nokwesibili uyaphinda ama line ngokwamakhodi aphindeka but mase ehluka ke la esevala khona ku ending yakhona. Okay, so na ke ngithe ngizophinda ukuthi okay la into seyohluka vana abo yonke seyohluka leyo uzosikanje ngabo uphinda futhi ngabo yabo sengivanga iqeda ke siqhubekeni ke mfana yabo athi ke ibonakele so yabo yabo okay mase ke kuba ke khona ke le part ke siyaqhubeka na ivideo ile part ndaze okay ndithandaza so ilana ke yabo so aber ich bin da fort
Open up pot. Aba? Naikot. Ungeza la noma uzela. Thandaza nomuthi. Okay, let's put the letter. Then Mr. Kobera. Susa ichalala. Susa ichalala. Yabo. Susa ichalala. Noma ungathi kanje noma ungathi kanje uzakwazi ukuthi iphi indlela right. Yabo, then siqhubekeni futhi. Kususela then ngiqala lana ke lapho ngiqala nje yabo la yabo kususela yabo sengiqedile yabo angisaqhubekanga nawe la but nje susa so qala izobila so sengiqedile so ningixolele guys ukuthi ngichaze ngale ndlela lengoma kuLukhilo ngoba ngi-understand ukuthi anakawadlokhiye akona khena ujwayele ngakho lapho ngizama ukuthi ngibe nezindlela ezihlukahlukile sokubreak amaculo ngisebenzisa wona Lukhilo but please make sure na subscribe channel like video yakhona iphinde nayisharela ngoba unkulu nafu ngadla mina sibongo ikhona private content if ufuna sikwenzele into noma ufuna ama videos azo thuthukisa kakhulu noma ufuna sikunakekela ngendlela engaphezulu kwale engenza maybe lapho olazi Itende okwazi ukudlala Itende wanothi kuqalwa kanjani Itende but unesifiso sokufunda ngithinte thatha number yami khona ku description ngibhalele khona ungithinte khona sizokwazi ukukusiza ngiyabonga kakhulu. Defendi Tandaza Susa Ichalala Kususela
namhlanje benzo wakho kwakuphela ubomi kwakuphela ubomi kwakufika kufandi velele sindi singothando shenqi suloyiko disezu